So bafethu ya manje kade ngiqeda kubuka enye video kabaphakela hamba nezinye insizwa shuthi kule mkhankaso wokuqedwa kwabantu bokufika abala ngongekho emthethweni. So imina lo ngiyascrolla ku Facebook ivideo le ndoda ithe ngiyakwa ngisakhumbula kodwa ngo-97 unyaka wayo and ithani ugqiha idayisa amayeza le ndoda ngifuna uqagela amayeza wadayisayo. Ugqiha dayisa amayeza makhona maziyo guys force salute ugqiha. Hayi uzokwenza ntona? Hayi ngithengisa amayeza kaloku. Uthengisa amayeza kukhona amayeza. Now what's up? Number yami le. Yile. Udumba sibomvu. Mana Keep ubeke phansi udumba sibomvu. apha amaphepha ukuthi uzodayisa imithi lawa. Uyini udumba sibomvu? Udumba sibomvu. Yeah. Hayi kanye ukuchazela konke lo nto. Wena baba, maqabanga siyadlala nje ungalokhu usineka sikhipha lo lutho esemlonyeni. Asidlali la. Uyazwa yini? Asidlali la. Asidlali and uyabona ukuthi azange silwe nawe. Ubonile ukuthi asilwanga nawe sithanga siqala salwa nawe. Sihloniphe. Awuthanga nje sikumile. Kaloku bekuthiwa ngihloniphe bengingazuza xa ningibiza. So andithi yini ukhombisa ukuhlonipha ukuthi xa uyibiza yize. Ebekuthiwa ngihloniphanga bengihlala kuphi. Hayibo. Ngihlala eThekwini phesheni. Namhlanje Isuke eLuzo eMashona. uhlala emashona kwabani? Angihlali bento kukhila kweyipho. Ukukhetha ukuzodayisa lento le? Yeah. Yini udumba sibomvu? Udumba lo yilento ukuthi xa ufuna intombazane oyibawelayo. Hayibo. Igcobe njani lapha esandleni imphathi. Mbambe nyame. Batshelwa nguwe. Batshelwa nguwe. Ubona ukuthi into ekahle ke leyo wena. Uyenza kumuntu omthandayo noma uyenza kunoma imuphi umuntu? Lo muntu lo angafuni ukuthi akuhlabise. Othandana naye. Othandana naye. Wena ndoda usuka kuliphi izwe? Wase Eastern Cape. Usuka kuliphi izwe? Uyena wase Eastern Cape wena? Wafike lapho Eastern Cape. Usuka before Eastern Cape. Ngizalwa khona Eastern Cape. Ungoba isibongo. Awuthi sibone ID. Andiphathanga. Isidingo sami. Bafo. Iyekeni lento yena. Iyekeni lento yena. Uyabona lento eniyenzayo? Iyekeni baba. Awuyena wase Eastern Cape wena. Sinikeze i-ID sibona. Uyayazi i-ID yakho ngekhanda nje obungaka. Ngiyayazi ibuze kaloku. Ithini? 97 11 29. Hayibo. Umama wakho maba. Hayi umama kasekho kodwa. Umabani? Naye umambukwana uthatha ngubhashi. Isidingo sakhe. Umambukwana. Yini umbukwana? Kaloku bekusazi wase Eastern Cape. Ngekuzayo. Manje yini indaba ungadayisi lento e-Eastern Cape? Nakhona ndiyathengisa la. Ndiyathengisa. Iyo lento okudlwengulwa ngayo izingane zabantu ulale nengane yabantu ingaqondi ingaboni ukuthi ifuna ukulala nawe ngenxa ukuthi wena usuyithintile. Ukuyithinte ngalento ingane yabantu bese ulala nayo ngoba phela uma ngabe umkhisi eshiselwa igazi uzokwenza izinto angayiboni. So usebenza lo msebenzi wena. Yeah. Udakiwe ihambi ke la. Awukhiphe lezi zinto siyibona. Awukhiphe lezi bambani lento nini? Ombukwana. Ubuzo wenza lapha. La. Hayi bengisuka le mbuthengisi la. Lapha. Lokho kwani ke lokho. Iyo lento okudlwengulwa yizo lezi zinto okudlwengulwa ngazo izingane lezi. Wani lo. Ukhele imhlola yani. Imhlola yani. Ukhele imhlola yani. Wazokhele imhlolo lakithi. Cala phambili enkandeni. Cotho enkandeni. Wena uyakudayisa imithi ngakini uzodayisa impetho lapha ngakithi. Faka la kubhakha lento le hamba. Faka la kubhakha yonke lento uyawushiya lo bhakha lo. Sise police station. Sasa lapha police station uzolanda lento. Ugila imkhuba yani bafowethu.
nizobulala iy'ngane zabantu uthinta umuntu ongalophuzi ongathandani naye. Why ufanele umuntu umthanda uzomsebenzela imithi? Lokhu kuphunywa bempethu. Akho uphunyuka bempethu, awuphunyukwanga ngani wena? Awuphunyukwanga ngani wena? Ufaka lapha phakathi lento lena. Yeka le, faka lapha phakathi. Hamba baba. Awusaphuka. Use lapha e-police station kusasa. Hayi kaloku ngeke ndikwazi ukunazo zoma lapha. Okanye mhlawumbe ndiye khona epolice station. Hamba be-police station. Sekukusasa ngani? Hayi. Mani uyamuza uthini? Hamba e-police station. No, hayi. Uyabona nje ukuthi wena uthi ufuna ukuya e-police station manje? Hamba kuye-police station. Sesiqedile ukukhuluma. Ngoba yithi esithe woza kithi e-police station kusasa uthi wena ufuna ukuya manje. Hamba. Uphethe othumba la. Njengula ingane zakithi. Sakele lo. Uqali siyadlala. Ujakiwe lo. Oh. Isaya.